Papa Salvador, ayo ni jayo. Tell us story Papa Salvador.
Amen. Ndoshishisa nje bazali zela abazezwe isishilo kuthezekile lesithathu. Amen. Amusezana noma amusezana sifisela ukuhlala kahle emshadweni. Akathukuluka kulona. Ngoba mfisha kakhulu amusezana ngoku umuntu esifazane ufuna esemshadweni azi ukuthi ekhaya ngixoshwana. Ngiphinge ngoku umuntu esifazane ufuna esemshadweni ekhanda lakhe khona ukuthi ekhaya lithi ngixoshwana. Ngoba kufanele ngo-reverse. Emshadweni awukho u-reverse. Amen. Abafundi abafana esifake babuza uJesu bathi Nkosi ngamlapha umkami nanoma ngabe ungakiphi icala. Wathi uJesu cha, bathi kodwa uMoses wasibhalela umthetho. Wathi kodwa kwakungenxa yobukhulu bey'nhliziyo zenu. Manje masengena emshadweni ngifuna usho nje bamusezane nami usezane ukuthi u-reverse awukho. Ngakhona inkinga ihlala phansi enkulu kodwa ayikho indaba ka-reverse, ayikho indaba ye-divorce. uNkulunkulu akulona. uNkulunkulu akulona. Awubazala
September, Ulundi, siyoshathisa umfowethu umbhele, siyoshathisa umfowethu umbhele, langa, lone-Bethlehem, siyoshathisa yena umfowethu umbhele, Odin, kwenje yini igama lendaba, Odin, uMasifunda ne-high school, siyoshathisa uma ufuna ukuthi uBethlehem siyoshathisa yena yonke, sicela i-support bazalwane, sicela i-support
2025, Massive Family President. Thank you.